usuke busy kwabanye abaculi basuke bishangabele enkambeni uyayibhekela abanamawala ukuthi hayi abasale ekhaya abanamawala ngoba ngasele phoxa awuzi ukuthi uKhuzani ukhwela dilika kuyigcwame elisha emcimbini Obuse Ndwedwe ngube ngalele lapho ngamukele mbule emakhaya kweSimanzonzo lapho kuthulela khona indawo zaMaskand ehlaba hlosile nefe ngesikhathi mbule emakhaya ke ake sembe ukuthi abantu basaphathe kahle njengoba isikhathi saKhisimusi abantu abaningi bayajabulisa ngendlela ezahlukahlukene mbule emakhaya ke esikhathi samanje kudose indawo zokuthi abantu sebesole uKhuzani ngokudala uchuku uzokhumbula ukuthi ube ukhona umcimbi ubulapha eNdwedwe obizwa ukuthi iDola Music Festival lo mcimbi lona ubuxhaswe itencane investment umbuso wamaciko kanye noGezani Media and Production mbukele emakhaya kuthe sangena uKhuzani ngempela kulomcimbi lona ube sedlala ingoma zakhe uthe maseqedile ube sesho ngempela ukuthi uyabonga kakhulu kubahleli bomcimbi ukuthi bengababiza abantu abagxilayo etshwaleni noma ikambe zafari shilo ngempela ukuthi lo mcimbi ngabe uphumelelanga uma ukuthi bowukhona abantu abaphuza utshwalo shilo ngempela futhi waphindwa bonga bahleli bomcimbi nabantu bebehambele lo mcimbi ukuthi bewenze ube impumelelo lo mcimbi ke uhambelwa abantu abaningi ngempela njengoba inkundla ngempela ibigcwele lapha eNdwedwe abantu abaningi bebesebebuza komunye umhlelo womcimbi ukuthi kwenze kanjani ukuthi igcwame elisha lingabizwa kulo mcimbi lo owaziwa ngokuthi manager yegcwame elisha uSimphiwe Masondo besephendula kule post washo ngempela ukuthi akulona iqiniso lethe show lomjida kodwa itenzekile ukuthi abam-afford igcwame elisha noma umthandeni umfana amanqayo shilo ngempela ukuthi igcwame elisha aligideli noma liuperformeli amasete mbule emakhaya ke akehlanga nezathu siza umbono wakho uthi wena le video ngabe ngempela uyibona ngempela iqonde kulo igcwamelisha njengoba besho ngempela abantu ukuthi lento yenziwe uKhuzani ukusukela igcwamelisha mbule emakhaya ke nathi video akehlanga nezathu lapho i-comment section siza umbono wakho ngalolu daba kweSimanzonzo indaba ayipheli till next time siyabonga Ngiyethela abaculi bengatholakali kanje ngokusimuzi siyabonga ngemphoko ukuthi ngoba uyalala usuku namhlanje ukuthi usuke busy kwabanye abaculi basuke bishangabele enkambeni uyayibhekela abanamawala ukuthi hayi abasale ekhaya abanamawala ngoba ngasele phoxa awuzi ukuthi uhamba kahle kanjani bafowethu usibuki simnandi nje yabona nje yabona ukuthi uphoyisa uyena ophethe uhlelo lapho uMakahlongo akani mshana lihlobo uthathe